Namhlanje usuku lami lomemulo usuke bengilindile sonke lesi sikhathi okugcinelwa impumelelo umndeni wami obungifisela lona. Ngizothanda ukubonga kakhulu uma wami, ubhuti wami, usisi bami, omakoti babafowethu nawo wonke nje umndeni wami ngokuthi umcimbi wami ugcine uyimpumelelo. Ngibonge futhi iy'ntombi ezingimisile bengeke ngibe yilutho ngaphandle kwazo. Ngiyabonga nje kakhulu. Lokho kwenziwe kimi ngiyafisa ukuthi nakwabanye kwenzeke ngoba kuyinto enhle ukuthi intombazane iy'phathe kahle igcine kuze kushaye lesi sikhathi ijabulise umndeni wayo.